mdedele mama akakhulume izwi elifana neleli lalo baba. Indoda yakho mayiqale ikhulume ngezinto obonayo ukuthi yabona lezi ziyi-generational wealth. Isihlanganise i-outfit yokuthi ngiya laphana. Imile kancane kwi-groove manje. Yabona indoda yakho umile laphayana, laphana kuthiwa ikwansizwa. Yezwa? Kwansizwa-ke awuncengo. Ungadliwa imvubu bese wena uthi, you know what, fuck, I can't do this. Ngeke uzulunge emendweni boy. Ngeke uzulunge emendweni. Ngiyabona uma usushadelwe, usuganiwe, usaxakwa icommand yenduna, ngeke uzulunge. Isikhuluma nje awunazo iy'nduku wena, awunazo iy'khali zakho zokuthi uvele uqala lapho nje umuntu ombonayo ukuthi kwaXhosa akanazo izinto zakwaXhosa obonayo nje. Anamvunulo nje, whether it's Tsonga, whether it's Venda or whatever, anamvunulo nje. Umhuqa nje wamahenisi. Uma ungeke uzulandela i-formation kakhomanda ebunsizweni, you will never ever uphathe ikhaya lakho. Ikhaya lakho uzokwazi ukuliphatha ngoba nakho ukwazi ukuphathwa laphaya kwansizwa. If you were never a very good follower, you'll never be a very good leader. Landela le ndoda le. You'll be a very good leader kwakho ngikutshela. Ngoba laphayana utshelwa, kudatshulwe, kunqamulwe izwi lelana elenziwa laphayana. Ukuze mekuthiwa liyinkemba esinganhlangothi zombili ebunsizweni-ke yila. If your man has never taken part of this movement, udodile into nizodivosa nina ngontshela. The reason why nina abafana nibabiza ngo-princess, hayibo abafana bamanje bafuna ukwandliwa. Excuse me. Abafana bamanje nje baduba. Hayibo umfana uGuy, hayibo uyangipolitika bla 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 bla. No. Bawo princess nje bafuna ukotshwa, bafuna uncenga. It's because this is lacking. Ngizokhuluma namhlanje ngishumayela izwe li-practical. Ivangeli fanele libe practical kanje. Namakhehla nezalukwazi nezingane namakhosikazi sifanele siwashiye ngemumva kwimagine manje. Intombi izokutshela ukuthi ebuntombini akuncengwane. Entombini vele kuthiwa ya nephomaphi. Kuthiwa bese yothenga i-KFC kuthiwa hey donsa ucansi wena. Donsa ucansi beniphume ebafaneni. Sikahlolwa njalo. Impilo yakhona ungathi induna mayisikhomanda idonse imvubu ngoba nakho wena ufuna ukuphapha, ufuna ukwenza i-content isikuthweshula. Bese ugijima khona umjida ebhize phansi phezulu ejahana enduna ebuthi ungishayelani manje kodwa formation commander is in charge. Phatheka. Yabona uma njengoba esho ethi lensizwa mayilalela le ilalela le ilalela le. Uzomlalela kanjani umfazi? Number 2-ke umjida-ke ozokulobola nozokuthanda nozokushada ilokho ke li-TV license.